Mike! Yo! Yazevende ama-driver ziphi imoto. Amavenda. Hayi manje ngihleki. Ayonto ngikubizela yona lena fethu. Thatha isitulo serious le ndaba ngikubizela yona. Hayi manje uma wangahleki. Thatha isitulo msinya fethu. Uma wangahleki. Thatha isitulo msinya. Hayi la. Uma wangahleki ndoda. Hey, kahlala phansi fethu. Yo. I understand. Venda, like venda. Even nenda. Come on. Okay, nesitory fanele ngiqale sona ne fast. Nomjita ne ufike lapha emini. Wathi uzaninika 20k. 20k. Ubona naloyo. Yima. So lo mjita lo uthi Yima ndoda 20k. Kawume fethu. Ento singaba rich. Hey, shut up. Lo mjita uthi fanele ngimgcinele ipasela yakhe ne. Sure. Pasela yakhe. Ndifihle ngaxaleli umuntu. Ungathule umuntu. Ungathi sithula man yabo. Sorry. So, fanele sigcinele we yakhe ne until adabuye ngomso. Asithethi next. Safumana 20k. Uyathula. Hayi ndoda ngizothula ndoda. Nyanya uzothetha. Ngithimbisa mpa. Sure. Iva. Oh, sini 20k. Just ngaba rich ndoda. Yasinda kodwa. Yasinda. Yeah. Yini manje? Sasu 20k for lento nje. Yeah. 20k for. Yini ndoda. Nani kai? Imali kai? No. Yini kai? Yini la? Yini 10k. Hayi bona tukhila, ni serious ngale ndlela le. Okay, bamba up. Hayi wena ndoda man. Nomuntu ndoda kayimo. Sidumbu fethu. Ungathethi. Seza maye thina gqoka ngedumbu ndoda. Yima. Like uthe uzuthetha nje 10. Hayi ndoda. Akusimoshari la ndoda. Na Uthe uzu ndoda akusimoshari lethi imphume ndoda. Akusimoshari le. Hayi ndoda isitumsabutu lesi. Isitumsabutu lesi. Hayi ndoda. Hey. Oh my god, liqala lo mjita. Yo. Oh my.